Ungaboyixoxa into kanti akayenzi ngoba lonto leyo ngeke kusaphumelele. Kunento evame ukwenziwa abantu laba fethu, yabona, uthola ukuthi umuntu unesifiso esihle empilweni yakhe futhi unayo opportunity ukuthi leyo nto leyo ngayifeza ifezeke, kodwa manje into eyinkinga ukhuluma kakhulu, uhambe exoxa ngesikhathi uhamba uxoxa abantu bazokugive uphisa, bazokulahlisa ithemba abantu benza ngathi lento oyikhulumayo ngeke isifezeke, wena akufanele ukuthi ungenza lonto leyo ngisho ungayizama ikuziphumelele. Into kanjalo ayenziwa bafethu, akuxoxa into kanti akayenzi, into ongathi ungaqala ukuyenza kuqala kade ukube uyayixoxa-ke nakhona futhi uma uyixoxa ngoba nakho usuyibonile ukuthi ilungile, ngoba uma uzoqala ukuyixoxa bazokulahlisa nethemba abantu, ugcine ungayenzanga lonto leyo, ugcine usuvaleleke ey'ntweni ey'ningi kanti wena ubunethuba lokuthi leyo nto leyo uphumelele kuyona, kanti lo mlomo wakho omkhulu ukuthi usheshe ukhulume, fanele ufunde ukuyibamba into uyenze abantu bebone ngemiphumela. Ngiyabonga.